Kwabaseroma isahluko se-11. Ngalokho ngithi, uNkulunkulu usilahlile isizwe sakhe na? Qha nakanye. Ngokuba nami ngingum'Israyeli wenzalo ka-Abrahama wesizwe sakaBenjamini. uNkulunkulu akasilahlanga isizwe sakhe ayesazi ngaphambili. Kumbe anazi yini ukuthi umbhalo uthini ngo-Eliya ukuba umangalela u-Israyeli kuNkulunkulu ngokuthi, Nkosi, bababulela abaprofethi bakho, badilizile ama-althare akho, mina ngisele ngedwa. Sebefuna ukungibulala nami na? Kepha impendulo kaNkulunkulu ithini kuye na? Ithi, ngizishiyele amadoda ayizinkulungwane eziyisikhombisa angaguqanga ngamadolo kuBhali. Kanjalo kukhona nangalesi sikhathi samanje insali ngokokukhetha komusa. Kepha uma kuya ngomusa akusayi ngemisebenzi. Uma kungenjalo umusa awuseyiwo umusa. Kunjani pho? Lokho u-Israyeli akufunayo akakufumananga, kepha abakhethiweyo bakufumana, abanye benziwa baba lukhuni. Njengalokho kulotshiwe ukuthi, uNkulunkulu wabanika umoya wobuthongo, amehlo kungaboni, nezindlebe zokungezwa, kuze kube lusuku lwanamuhla. NoDavide uthi, itafula labo malibe yisihibe ngogibe, nesikhubekiso nempindiselo kubo, kufiphazwe amehlo abo ukuba angaboni, ugobe umhlane wabanjalo. Ngakho ngithi, bakhubeka ukuba bawe na? Qha nakanye. Kepha ngesiphambeko sabo insindiso ifikile kwabezizwe ukubavusela umhawu. Kepha uma isiphambeko sabo siyingcebo yezwe, nokuncipha kwabo yingcebo yabezizwe, pho kakhulu kangakanani ukuphelela kwabo. Ngikhuluma kini nina bezizwe, njengokuba mina ngingumpostoli wabezizwe, ngidumisa ukukhonza kwami, ukuba mhlawumbe ngingabavusela umhawu abenyama yami, ngisindise abanye kubo. Ngokuba uma ukulahlwa kwabo kungukubuyiswa kwezwe, ukwamukelwa kwabo kungaba yini uma kungesikho ukuphila kwabafileyo na? Uma ulibo lungcwele nenhlama injalo, uma impande ingcwele namagatsha anjalo. Kepha uma kwaphulwa amanye amagatsha, wena-ke ongumnqumo wasendle wafakelwa phakathi kwawo, wahlanganyela nawe impande yamafutha omnqumo. Ungazigabisi phezu kwamagatsha, kepha uma uzigabisa akususwe othwele impande, kepha impande ethwele wena. Uzakuthi-ke wena, amagatsha aphulwa ukuba mina ngifakelwe. Kulungile, aphulwa ngokukholwa, wena-ke umi ngokukholwa, ungazikhukhumezi, kepha yesaba. Ngokuba uma uNkulunkulu engayekanga amagatsha emvelo, nawe angeze akuyeka. Bheka-ke ububele nobukhali bukaNkulunkulu, ubukhali kulabo abawayo, kepha kuwe ububele bukaNkulunkulu. Uma uhlala ebubeleni, uma kungenjalo uzakunqunywa nawe.
nalabo uma bengahlale kungakholweni bayakufakelwa ngokuba uNkulunkulu unamandla okubafakela futhi. Ngokuba uma wena wanqunywa emnqumweni ongowasendle ngemvelo, wafakelwa emnqumweni omuhle ngokuphambene nemvelo, ikakhulu labo abangebemvelo bayakufakelwa emnqumweni wakubo. Ngokuba angithandi bazalwane ukuba ningayazi le mfihlakalo, funa nizishaye abahlakaniphileyo ukuthi ingxenye ka-Israyeli yehlelwe ngubulukhuni kuze kungene abezizwe ngokupheleleyo. Kanjalo u-Israyeli wonke uyakusindiswa, njengalokho kulotshiwe ukuthi kuyakuvela eSiyoni umhlangulisi asuse ukungalungi kukaJakobe. Yilesi sivumelwano sami nabo lapho ngisusa izono zabo. Ngokwevangeli bayizitha ngenxa yenu, kepha ngokukhethwa bangabathandiweyo ngenxa yawokhokho, ngokuba izipho zomusa nokubiza kukaNkulunkulu akuguquki kukho. Ngokuba njengalokho mina kade ngingamlaleli uNkulunkulu, kepha manje niyawuhawukela ngenxa yokungalaleli kwabo, kanjalo nalabo kalokhu abalalelanga ukuze umusa enenzelwe wona nabo bahawukelwe manje. Ngokuba uNkulunkulu ubavalele bonke ekungalalelini ukuze abahawukele bonke. Yeka ukujula kwengcebo nokuhlakanipha nokwazi kukaNkulunkulu, yeka izahlulelo zakhe ezingaphenyekiyo nezindlela zakhe ezingaqondakaliyo. Ngokuba ngubani owawazi umqondo weNkosi na? Nokuba ngubani owaba ngumluleki wayo na? Noma ngubani owaqala ukuyipha ukuba kubuyiselwe kuye na? Ngokuba konke kuvela kuye, kukhona ngaye, kuya kuye, makube kuyinkazimulo kuze kube phakade. Amen. Kwabaseroma isahluko 12. Ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandeka kuNkulunkulu, kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Ningalilingisi lelizwe, kodwa niguqule isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu, ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu, okuhle, nokuthandekayo, nokupheleleyo. Ngokuba ngomusa engiwuphiweyo ngisho kulowo nalowo phakathi kwenu ukuthi angacabangi athi mkhulu kunalokho afanele ukukucabanga, kodwa acabange kube ngokuqonda, njengalokhu uNkulunkulu abele lowo nalowo isilinganiso sokukholwa. Ngokuba njengalokhu sinezitho eziningi emzimbeni munye, kepha izitho zonke azinamsebenzi munye, kanjalo thina esibaningi simzimba munye kuKristu, kepha ngabanye siyizitho, omunye esomunye. Sinezipho zomusa ezahlukileyo ngokomusa esiwuphiweyo. Uma sinesokuprofetha, asiprofethe ngesilinganiso sokukholwa. Uma sinesokukhonza, kube senkonzweni, ofundisayo kube sekufundiseni, oyalayo ekuyaleni, owabayo enze ngobuqotho, oholayo ngenkuthalo, ohawukelayo ngentokozo. Uthando malungabi nakuzenzisa,
nenyanye okubi, nibambelele kokuhle. Thandanani ngenhliziyo ngothando lobuzalwane, ekwazisaneni nandulelane, ekukhuthaleni ningenqeni, nivuthe emoyeni, nikhonze iNkosi, ethembeni nithokoze, osizini nibekezele, ekukhulekeni niqinisele njalo. Hlanganyelani nabangcwele ekusweleni kwabo, nikhuthalele ukungenisa izihambi. Babusiseni abanizingelayo, busisani ningaqalekisi. Thokozani nabathokozayo, nikhale nabakhalayo. Manibe nhliziyonye, ningazindli okuphakemeyo, kodwa yaneliswani ngokuphansi, ningazishayi abahlakaniphileyo. Ningaphindiseli muntu okubi ngokubi, nakani okuhle phambi kwabantu bonke. Uma kungenzeka ngokwenu, hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Ningaziphindiseli nina bathandwa, kodwa dedelani ulaka, ngokuba kulotshiwe ukuthi ngokwami ukuphindisela ngiyakubuyisela mina, isho iNkosi. Kepha uma isitha sakho silambile, siphe sidle, uma somile siphuzise, ngokuba ngokwenza lokho uyakube ufumbela amalahle avuthayo ekhanda laso. Unganqotshwa ngokubi, kodwa nqoba okubi ngokuhle. Kwabaseroma isahluko 13. Akube yilowo nalowo azithobe phansi kwamandla ombuso, ngokuba akukho mandla ombuso angaveli kuNkulunkulu. Lawa akhona amiswe nguNkulunkulu. Ngakho-ke omelana namandla ombuso umelana nesimiso sikaNkulunkulu, kepha abamelana nakho bayakwamukeliswa ukulahlwa. Ngokuba ababusi abesabeki kwabenza okuhle, kodwa kwabenza okubi. Kepha uyathanda yini ukungesabi amandla ombuso na? Yenza okuhle, uyakubongwa yiwo. Ngokuba uyisikhonzi sikaNkulunkulu, kube kuhle kuwe. Kepha uma wenza okubi, yesaba, ngokuba awuyiphatheli ize inkemba, ngokuba uyisikhonzi sikaNkulunkulu, umphindiseli wokwehlisela ulaka wokwenza okubi. Ngalokho kuswelekile ukuthobela, kungabi kuphela ngenxa yolaka, kodwa nangenxa kanembeza. Ngokuba ngenxa yalokho nikhipha intela, ngokuba bayizikhonzi zikaNkulunkulu ezikhuthalela khona lokho. Nikani bonke okubafaneleyo intela kofanele intela, inkokhiso kofanele inkokhiso, ukwesaba kofanele ukwesatshwa, udumo kofanele udumo. Ningabi nacala lani nakubani kuphela elokuthandana, ngokuba othanda omunye ugcwalisile umthetho. Ngokuba lokhu ukuthi ungaphingi, ungabulali, ungebi, ungafisi noma ukhona omunye umyalelo kuyakuhlanganiswa kulelizwi elithi wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Uthando alwenzi okubi kumakhelwane. Ngakho-ke uthando lungukugcwaliseka komthetho. Yenzani lokhu njengokuba nazi isikhathi ukuthi sekuyihora lokuba nivuke ebuthongweni, ngokuba manje insindiso isisondele kithi,
kunaleso sikhathi esaqala ukholwa ngaso. Ubusuku sebuyaphela, imini sisondele, ngakho-ke asilahli imisebenzi yobumnyama, sihlome izikhali zokukhanya. Asihambe ngokufaneleyo njengasemini, kungabi ngokuminza nokudakwa, kungabi ngobufebe namanyala, kungabi ngokuxabana nomhawu, kodwa yembathani iNkosi uJesu Kristu, ninganakekeli inyama kuvuswe izinkanuko.